Eish, so indawo right. Uyazi mayelana nalezi zinto ey'mbili engayigcina umfowethu benomngani wakhe and uskibhakazi ngaleyo ndawo ngicabanga washayiswe imoto. Asambe sekuyena khona uzokubona meshini. Ziphi idumbu? Uyazi wena. Ziphi idumbu? Uyazi. Cha baba ishumile lapha ngiyibhulu. Uma ishila baleka. Wena kanjani? Lona lelo customer makho isihlangankazi ngalibona. Ave Ngoba cabanga ngani manje? Imali isibhamu lesana wasitsheni bese sabulala ubaba. Salapha endlini esendlini ukapteni Inkinga engaka baba usinika yona onginika yona. Ngicabanga ukuthi sihambe la manje sifuna isikhona. Awumeshini. Right. Yeah, ngiright. Meleni la ulindele. Ah, mina ngiwide off la. Oh, yazi bengisafuna ungisiza kancane kune-case engisaphuthuma kuyona ngala. Yini vele case? Awu uzobona phambili. Online ngicabanga ngazi. Usiphethe besibanga. Ah, ngisiphethe. Hayi vele ngiphethe ezithuba mbalesi. Samba. Cabanga ukuthi indawo e-right la ongafika khona. Ngapho ngwena. Thathe nje. Njani? Awazi babona ngwenya ngala kuleli hlathi. Hayi ngathi bangala nje ngaphansi kwebridge. Oh, hayi, asiphuthume, asiphuthume. Bafo ngicabanga ukuthi indawo e-right le. Ungafika kusona lesibhamu. Yes, bangwe, yes. Wewe uyangilimaza. Suboshiwe. Awu wena kodwa akusiza wena ubanjwa inkunzi Yinde, angilimazi. Yinde. Akuyilutho akuyilutho. Bo. Angilimazi. Oh, isibhamu. Sofa sohlolwa-ke lesibhamu mfana Kodwa suboshiwe. ngakusiza kathi ubanjwa inkunzi. Suboshiwe. Ngakusiza kodwa kathi ubanjwa inkunzi. Yabona malume ngoba bakwaNgwenya sebeboshiwe sesizothola ukuphumula nathi ngalezi zinto ababeyidayisa iy'dakamizwa. Ubumshado ngasho uliphinde-ke lolo lishoyo ngoba ney'ngane sezokwazi nokufunda nje esikoleni. Ya. Ziyeke nje nalezi zidakamizwa zazo. Uqinisile malume. Bafo kuyacaca usohle sila thina. La sekuyimpilo yethu sohle siyephila la. Sophila ngeParis ubusuku nemini. Uyasazi nje nentombi yakhe iyakhala ngaphandle nehlobo. Hey, khohlwe loyo. Naleli parish la la mfana hey. Khohlwe nje loyo. Umuntu ongangibheki ngisho ungibheke wena umuntu mina buyasisiza siphume la manje. Engeke mfethu okhwini uyabazi nawe. Uyena mina umuntu Batatazela ongabusithusela kakhulu. umishini. Uyena umuntu ongabusithusela umishini siphume la. Sazi futhi. Yini ngeke kodwa. Ngisathola nokapteni. Thiwa nene-Westville kusasa. Yazi ngisiphi ufungulala. Ugqomoza, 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 ugqomoza. Wefungulalela ugqomoza. Qomoza mfethu. Lo waboshwa mfethu. Lo sesemushushumbisa ama-drugs. Oh wena wathumeka wena. Ngoba ususutha imali yethu eh. Ususuthe. Manje kumele wakhe icebo lokuthi siphume la. Lithi phela nje leli sonto lesingazi siyele ko Westville. Sidinga siphumile la. Hamba. Uthi icebo uzolakha kanjani wena? Ameshini. Ngiyabonga-ke yazi ungibambisa laba bafana bangwena. Hayi, asikho lethi isidingo ukuthi ubonge ngoba uvele ngikhokhela ukuthi ngibambe igebengu. Ya. Ngiyakhumbula ngize ngikhumbule ngomfana wangwena. Ya, ngiyakhumbula. Ah. Nalesa sibhamu futhi sathola lesi satholakala. Kwathola ukuthi sabulala yena umfowabo. Hawu kapteni. Ya njani? Hawu siyaphila kapteni. Ah kuhle ngoniphile ngizwile ukuthi hayi batholile abafana bangwena. Hayi babanjiwe kapteni. Ah kuhle ke ke ubonga umsebenzi wenu yabo. Nazi uphethe inombolo, uphethe usikisa. Yebo, mfethu, yebo, mfethu. Yena kugobe la. Angiphakamise nje kangaka. Yena msune. Besigidi. Nama singalulama ke nami kancane yabo. Hayi sajabula. Singabuyela umini emsebenzini. Siyajabula. Hayi abakangwenya usubathole wesibili. Ah okay. Yewena, awusophatha wena la khasikatho sami la Yebo, yebo, mfethu, Yezwa wena. yebo. Yezwa wena. Yebo. Azizotheshela mina la ngaphakathi, yezwa. Okay. Asehotman lakho manje. Okay. Yewena. Okay. Ukwenzakalani manje? Eh, emadoda. Masithintwa thina abakongwenya we baba. Sithintwa thina, sithintwa thina, sithintwa. Eh la wena. Mala ngaphakathi. Connection wakho owami. First of all, umishini wokushaya ngiphindiwe wena. Umishini wasijikela, umishini wayefuna ubhadle la wena. So kukwena ukuthi ufuna sibulala umishini noma u against thina. Kukwena. Hey. Awusho uyangithusa yini mobhe? Ngithusa ngikutshela. Azini. Suke nje manje. Mfethu ababona labo mpompi bafile sambeni mfethu. Ngathi kusazoba nzima la. Wathula nje ngabe uyazi ufuna ubala leli visit aleli liza la. Mfethu ngithula umuntu angathi uzophuma esefile nje la. Iplaza oqomo sathi amasibhayi nje lesa story bethu. Efadela ntubalo ozosivisitha la. Eh thola wena uhlanganaphi manje? Uyena lo ngiphendula ukuthi Hawu abakongwenya. Yebo, buka phela lamagundane lawo. Rasper.